usunyiwe mkhulu Khehlelezi usunyiwe emazweni Prophet to Eshaya wayetunyiwe emazulwini wafika naboJohana umbhaphatisi naye wayetunyiwe emazulwini Ngiyabingelela ekseni bogogo ngibingelela bomama lapha enikhona kuyo yonke indawo abaseJohannesburg phezulu bafowethu sibingelela phana kwenumber 2 Harrison eGarden Square Nkulunkulu nani sanibonani bobaba sanibonani kuyo yonke indawo eNewcastle ahadini ema toll gate yonke bafowethu sithi vungani sivusa ama security sivusa driver bama truck sivusa driver bama tekisi imoto ezincane sanibonani sithi sekunjalo njumane eTumesizweni sihlahla somhlebe nondela mzimba beche mfazone empandla iziyo zamadoda ayibomvu inamba setete inamba senyimbane mkhotho kwasikazi into bayikhala amanzi dictionary ndaba ziyabadida abaningi sanibonani ekseni sanibonani kuyo yonke indawo lapha enikhona sanibonani eThekwini sibingelele eThekwini eGagasini sibingelele kwaMashu sibingelele amahostela wonke sibingelele insizwa njengamanje seyivukile seyivula ama radio sithi uNkulunkulu anibusise nanda siyabingelela eNewlands oThongathi siyabingelela Fast Drive RLM mahlabathini ndwetwe siyabingelela bafowethu siloko sishoka njalo emhlanga Rocks eBhalitho Stenga ngamaphumulo lundo limahlikahlika siyabingelela phesheya kaThukela siyabingelela Danela sibingelele kamaphumulo sibingelele yonke indawo kaMhlaba yalingana lapho kufinyelela khona iVuma 103 sithi thina ibambe nange-app www.vumafm.co.za eksene enhle kangaka Allo kunjalo impela mase zisho kanjena lezi insimbi zengikhumbuza eGoli Molweni Eastern Cape phesheya kaNciba sibheke kohadini kaPotchefstroom siyongene eOkstad Monfrey amantelife khode lokho sibingelelile insizwa zakuthi amabhaca kwela semabhaceni sisho kanjalo thina sithi siyabavusa ekseni #, ivuka nawe vuka mzansi ayikho inkomo yobuthongo ayikaze futhi yabakhona ayikaze yehle ezulwini wonke umuntu lapha khona sithi namhlanje impela kunjalo this is Vuma 103 it will never be the same it's been days ikade yagcinana ngenxa yokuba matasa sibingelele eKapa lodumo eCape Town ngenxa yokuba busy inamba lapho uzongibingelela khona uzongenzela ifavor ke namhlanje siyahlola namhlanje sikhulumisa umoya engcwele kaNkulunkulu namhlanje sisifuna ukusiza abantu abagulayo siyahlola impela igama lami ngoBarnabas elikamoya wena kwasekufanele wenze iresearch uthi kwakuthiwa Barnabas kwakwenze njani igama lami likamoya ngithi mina Barnabas Mengisho kanjalo Goli masengenile ngithi igama lami ngoBarnabas Lalela namhlanje ngizokutshela ama spice anamhlanje kubalekile ukuhlonipha njalo uzehlise hlonipha umdala uhlonipha omncane ukuze insuku zakho zandezweni kubalekile ukwehla njalo wehle noma usubona ukuthi akumele ngehle kodwa wehle namhlanje ngizosho kanjalo kuwe into eyaphumelelisa umuntu empilweni ukwehla njalo into eyaphumelelisa esifazane is to submit endodeni bomama kumele ni submit kubakhwenyana benu hayi kumasoka kodwa kubakhwenyana indoda yazise uyazi ukuthi ubani mazisa ubaba wasekhaya nika indawo yakhe azizwe obaba make him feel at home akayifile mazise
uthi mawuthandaza ungasho uthi inkosi ngiphi imali kodwa inkosi ngiphe ukuhlakanipha ngoba uma nginokuhlakanipha nginakho konke. Ubekezele noma indlela emnyama noma indlela ishisa noma indlela inameva kodwa ubekezele. Ufane nowesifazane ohlakaniphile wakhe indlu yakhe eqede bese yahlala. Ithi noma isinetha lendlu wesifazane ohlakaniphile ahlale athi mina ngizohlala lana zabuya uJesu. Ufanise njengaye. Ungabisi uhula uthi mase uyakhile bese uyabaleka. Sibonga kakhulu bonke kade bekhona eJohannesburg laphana. Ngendlela bekumnandi ngakhona sidumisa siya phambili. Besiqhuma siqhumela inkosi yethu sidansela inkosi yethu. Inamba lapha engicela njengamanje ungisendele khona u065 933 7172 065 933 7172. Sikhathi sami njengamanje sithi 13 minutes after 4 o'clock ekseni. Kungumhla ka-22 uFebruary 2022. Sanibonani emakhaya. Namba ka WhatsApp lapho tsala khona. Phulaphula omhle. 065 933 7172 065 933 7172. Namba ka WhatsApp lapho tsala khona. Kiloko ngishilo. Give me your hand, then I will save you from that deep end. Bring that hand. Letha leso sandla, phakamisa isandla sakho lapho khona. Ulethe ngikusave. Uqilile umkhumbi wakho uyaqila. The only person that can save you imina. Mina kumele ngikusave kulo mkhumbi uyaqila. Ngokuthi sithandaze. I need to pray with you. 065 933 7172 065 933 7172. Inamba lapho manje ozongisendela khona uthi Khehlelezi ngiyakuzwa. I do have a problem. Ngithandazise. Inkinga yakho ilethe lana kimi ngicela ukuthandaza nawe. 065 933 7172. Baba izwi lakho linamandla, baba izwi lakho liyaphila emagameni amathathu elikayisene lendodana. uNkulunkulu wawukhona emandulo namanje usekhona. uNkulunkulu kaShaka, uNkulunkulu kaDingani, uNkulunkulu kaSenza khona. Namhlanje siyakhuleka Nkosi, simemeza okhokho bethu abashiya emhlabeni. Namhlanje sonile sizoni phambi kobuso bakho Nkosi. Namhlanje sicela uxolo Nkosi kuwe Jehova nomusa. Sithethelele Nkosi izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo thina. Kukhona njengamanje Nkosi abaphakamisa izandla zabo Nkosi emakhaya. Baphakamisile Nkosi yomsa ngoba kunamandla bawezwayo Nkosi. Kunamandla amasha Nkosi mabezwe izwi lami ngimemeza Nkosi. Namhlanje izwi lami liyomemeza Nkosi lapho uSathane khona bese yabaleka. Egameni lomusa sikhulekela abagulayo Nkosi abaseyibhedlela, sikhulekela abaseyikweletini. Sikhulekela Nkosi abavuka beyemsebenzini kodwa bafisa nokuyeka ngenxa yenhlukumezo Nkosi abayithola emsebenzini. Namhlanje siyathandaza, sithandazela Nkosi. Laba bantwana Nkosi uDokotela ethe Nkosi yomsa ngeke baphinde basinde. Namhlanje Nkosi sithi uNkulunkulu waphakade wena Nkosi ufike ekseni sebethi baqedile. Egameni lomusa uNkulunkulu waphakade siyakhuleka Jehova nomsa. Egameni lamandla, egameni lokuphila siyakhuleka. Nangalesikhathi uNkulunkulu waphakade wonke umntwana ozolalela le show ongasebenzi mphumsebenzi Nkosi ongashadile Nkosi yomphampe Nkosi yomasothi umshado ngegama lika Jesu siyakhuleka amen. Ukuphi nendawo uthini lapho okhona ake sizwe ke njengamanje. Sanibona kuseni kwivuma 103 ngibingelela kumkhulu. Sawubona mkhulu. Hayi sibonga ukuvuka mkhulu. Kungekona ukushaya phakathi kodwa kungumusa kaNkulunkulu kanye nezidaka zasekhaya. Siyabonga mkhulu. Siyabonga kakhulu sithembe sokutshengisa le Maritzburg. Sikusile sidlalele mkhulu. Ngiyabonga. Amen. Mkhulu Professor Khehlelezi ulakhe inyawo esitenga lapha mkhulu. Ngiyacela umthandazise mkhulu. Ngiyakholelwa kuwe mkhulu. Ngicela umthandazo wakho udlulele kimi ngiphumelele mkhulu. Ekutheni ngithola umsebenzi ngikwazi ukuthi ngiphilise umndeni wami. Amen. Right, yeah.
Sawubona mkhulu ekuseni unjani? Ukhuluma noBongile mkhulu eMpumalanga Webbank mkhulu. Ngiyalidinga usizo lakho Nkosi yami, ngiyakudinga mkhulu. Senike ndaphupha kwaze kwathatha mkhulu, ninenkinga yokuhlutshwa isibhuku, ngiyahlupheka mkhulu, impilo yami kunzima, le nto le iyandivalela impilo, ayikho into eqhubeka phambili empilweni yami. Ngiyalidinga usizo lakho mkhulu, bengicela undincede, bengicela please, ngiyabonga. Amen mkhulu. Professor Khehlelezi ulakhe inyawo esitenga lapha mkhulu, ngiyacela umthandazise mkhulu, ngiyakholelwa kuwe mkhulu, ngicela ukuthi umthandazo wakho udlulele kimi, ngiphumelele mkhulu ekutheni ngithole umsebenzi, ngikwazi ukuthi ngiphilise umndeni wami. Amen. Alright, siyabonga kakhulu, ngiyawenza ama voice note, abantu bayasenda inkinga zabo zikhona. Right, into engizoyisho namhlanje ukuthi siyahlola namhlanje, sibheke ekuhloleni, kodwa before siye ekuhloleni ake ngikunike lengoma emnandi kakhulu, uthina Zungu, umkhuleko unamandla. Before ufone ngenzele ifavor, qale uyithandazele wena. Lithi iBhayibheli ngaphambi kokuthi ubiza amalungu ebandla, qale uyithandazele wena endlini. Kungenzeka ufone ufune ukuthi sikuhlolele, kungenzeka ufone ufuna umthandazo wethu kanti awukathandazi. You need to pray. Qala uma uyithandazele wena, qala by the time ungena kumina lo mthandazo wakho uzoconnecta nowami bese uyasinda. Namhlanje ngizothi kuwena umkhuleko unamandla, Jesu uyalalela konke bese aphendula imthandazo. Ngiyakuthanda ekhaya, ngikuthanda ngothando lukaLove sisi wami, ngithanda ngothando lukaLove bhuti wami, ngiyanithanda emakhaya nonke lapha enikhona. Ngizosho kanjalo kuwena ekseni ngithi mina uyalalela aphinde bese yaphendula, kodwa udinga umuntu ozobekezela. Uthi noma usucelile ufane nensizwa mayiyoshela intombi, yabekezela mayiyoshela intombi. Ngizosho kanjalo ekseni. Mngolweni molo ekhaya. Ndumane yadumezizweni. Baba kunjani? Sivukile Khehlani njani? Siyaphila Khehle. Siyabonga uKhehlani, ngila imali isibhoko. Bengisacela Khehla ungibhekele Khehla lami. Okokuqala baba, ukhona umuntu ofanele ngimbuze. Baba okuzalayo baba uphi? Ubani Khehla? Ubaba okuzalayo. Owakasethi emhlabeni. Lela baba, uma silokho sithandaza la sibheka idaba lakho, uthi uNkulunkulu kimi angifuni ubaba okuzalayo, kodwa lo baba okuzalayo ngimfune, kodwa njengomuntu engathi angimtholi. Uthi umoya oyingcwele ubaba okuzalayo before adlule emhlabeni kunezulu okwakumele lingene ekhaya elikhulu. Ngithi ukuthi baba namanje masilokho sithi siyakuthandazela, ukhona into engiyibamba njengovalo noma engiyibamba njengokwethuka emzimbeni wakho, njengomuntu engathi uhlala wethukile noma kunento engathi uhlala ngathi uzoyizwa. Wathi uNkulunkulu kwayimanje baba wena kukhona into lapho wanyathela khona, wanyathela endaweni lapho kwashaya khona izulu, kwangathi kunamaqanda ezulu angena kuwe. Uma ngikhuluma nawe njengamanje baba, ulimele wena esithweni sakho sangasese, noma ulimele wena njengomuntu ongathi ungahamba kube sengathi mawufika kumuntu wesifazane kungangasebenzeka kahle noma kusebenzeka kodwa kungayeki phambili kahle. Wathi uNkulunkulu lento iyakulimaza Khehle, njengomuntu engathi nomuza usafuna ukuvuka uye phambili kahle kodwa uyaphidlika. Ngithi ukuthi ubaba makazodlula emhlabeni kukhona ukukhuluma okuhamba kube sengathi kuyambamba, njengomuntu engathi abantu banukana ubuthakathi phakathi esimeni sasekhaya. Ikhona into baba ekuhluphayo njengamanje wena emzimbeni wakho, into engathi ukugula. Wathi uNkulunkulu wena wathwetshula into engathi inhlanhla kuwe, yazi ungaloko uyiphupha le mali kodwa ukuzifike kweni ingafiki. Wathi uNkulunkulu namanje ikhona into ekubambayo njengamanje njengesimo sento engathi ikugula emzimbeni wakho, ngoba ngisho nokudla kusadleki kahle baba, ngoba unabantu abadala wena. Ngazi noma ukhona lapho kwakho haya khona kumakhosi ethi yokumisela into engathi ligobongo. Wathi Jehova awume kancane Khehle, ngoba kunejazi engilibonayo lapho kwena, ijazi elimhlophe ngapha kuphinde libe yelo ngapha, ngoba umuntu wabantu abadala. Yathi inkulumo yasesibina silungise lento kuwa, ukhulume nami ngizwe. Hayi Khehla lami kunjalo impela, and yena ubaba wahamba nje vele exabene nakubo Khehla. That is why ngithi ikhona into okufanele ukukhuluma
okumele sihlalele phansi kodwa lento eyikhuluma ithinta umzali wakho noma ithinta ubaba njengomuntu angathi yazi mawuthwena babekabene uthi uJehova noma ni wena uyazi lempi ngoba isuke emva iyangidida lempi ngoba kuthiwa mina angibuyisa unyaka ka1991 angazi ubani wazalwa ngo1991 ngoba kukhona abantu abadala abaxaba nabazi babambelana izikhali noma bakhiphelana into engathi izikhali lempi yeni julile kodwa wathi uJehova ikhona into eyikukhuluma eyasuka yathinta into engathi imfuyo phakathi wathi uNkulunkulu namanje ake nginihlalise phansi ngisho nani lento isibuya nakunina njengabantwana bomuntu njengomuntu angathi kwayinina nisangenelani kahle angazi noma uyangizwa yini ngikuzwa kahle Khehlaya basangenelana impela ukuthi nje Khehla mina ngijule kakhulu ngasekhaya bomama ya ngoba uma uya ngapha ngakobaba ziningi izinto kufanele zilungiswe kuqala wathi uNkulunkulu kwawena futhi umbathwe abantu basekhaya buko kwababa wakho yangizwa ukuthi ngithini kunento kumele siqale silungise kunento libusiness evuka bese thinta izimoto noma ithinte wena wathi uJehova ngeke ngezwe umsindo ukulandela kakhulu njengomuntu engathi singezwe kuthiwa uke waboshwa uboshela into ongayazi wathi uJehova kunaleli thunzi limnyama eliloko livuka kuwe kodwa liphinde likulandele wathi uJehova angibuyisa unyaka ka2016 ngibone kubhalwa kimi kwabhala 2016 kukhona into eyenzeka kuwe okwakufanele lento eyenzeke ngoJuly njengomuntu engathi yazi ungazi ukuthi yazi unyaka kwakunyaka wami 2016 nama ngazi ukuthi kwenzakala kanjani wathi uJehova ikhona into okufanele siphinde sizame ngithi mina yazi ikhona into eyinhlanhla engenzeka kuwe ngoJuly this year futhi kube sengathi impilo yakho iyashintsha ngazi noma uke wahamba wavula iCK document noma wahamba wavula ibusiness wahluleka kodwa this year it is your year ngizwa kahle Khehla ngizwa kahle yabonga baba endoda oyiguqelayo la yangena kunekhehle liphakathi kimi oliguqelayo othi indoda I submit I respect ngiyaguqa ngiyathoba awusuka madoda kama lami ngopana pasi kusazoshuba kusazoba mnandi umkhulumi njani siphilile khehle kunjani sikhuluma noba nokuphi nendawo ukhuluma noMpumelelo Vilakazi enani Vilakazi mfowethu yebo baba ngilalela bengithi ngifuna ukuzwa umkhulu ngempilo yami lalela khehle okokuqala uma ngikhuluma nawe la Jesus my Lord station 4 ovalishin yazi baba mangikhuluma nawe la kukhona impikiswano ebuya ngegama lakho kunomuntu okumele ngimbize ngesibongo ngingambizi ngegama ngoba ngisemsakazweni if bengibiza ngegama bengekho emsakazweni bengiyomemeza igama kuthiwa ngimemeza isibongo kodwa mangimemeza isibongo ngimemeze abantu bakaXulu uyangizwa ngithini ngathi inkosi yamakhosi kwenze njani ngazwa kuphikiswana ngegama lakho wathi umoya engcwele yazi baba lapho ohlala khona ngabe ngithi mina awuhlale kahle safe usazogqekezelwa noma bekufanele ukuthi ngabe usuke wagqekezelwa wantshontshela into ezimpahla zakho wathi uJehova ikhona into olokulandelwa yona kancane walandelwa kancane ngezwe mina ulahlekelwa izinto zakho wathi uJehova bekufanele ukuthi ngabe usuke uhamba oshaya ama-ID amasha noma washaya ipasi elisha njengomuntu angathi yazi ngagqekezelwa nami ngathathela izinto zami wathi uJehova kukhona impahla zakho kwakumele zihambe ngizwe inhliziyo yakho ibhlungu njengomuntu angathi yabona mawulokuthi uyasebenza uyaphambili akuyeki phambili wathi umoya engcwele lento ibamba umuzi wasekhaya kini njengomuntu angathi kunesimo sento engathi umoya okwakufanele uthathe indle semakhaya uyithathe uyilahlela lena ngoba ngithishwa into engathi lizulu elabuya langena futhi ekhaya wathi uMongcele lento yenzeka mani ngo2002 wathi uMongcele kunomonakalo owenzeka ekhaya wathi uNkulunkulu anginibuyisele ekhaya njengabantwana bomuntu nonke ngiyonihlalisa phansi ngithi mina ke nilungiselana ngoba kunomuntu ogijimaza ufike emathuneni mayifika lo muntu kube sengathi kukhona into ezihlabathi zamathuna ayiphambanisayo awuboni ngani baba mawulele ebusuku kodwa uphupha abantu abangasekho emhlabeni kodwa bengenzi kahle kube sengathi namanje babuya kabi kuwe wathi uMongcele wena baba uvukelwa abantu wena njengomuntu angathi namanje wena uke waba umuntu oyiphatha imali kodwa njengamanje kuvaleke yonke into angazi kahle noma uyangizwa yini kahle mkhulu yabi imbani wakwazama ukushaya ekhaya lalela awuzamanga baba awuzamanga kukhona izulu engizwa libanga umsindo laduma emini wathi uMongcele kwaku20:04 ntambama uyangizwa ngithini manje kuwe ngiyayitolika lento kwakukade ku20:04 ntambama ngeyikhathiza ntambama yazi ngizwe izulu libuya kabi wathi uMongcele vele ikhona into kodwa qobe ithinta into engathi imfuyo yake yalahleka ekhaya kini mani sakhula nina kwangathi kodwa qobe kukhona into eyenzeka kabi wathi uMongcele kunomuntu wadlula emhlabeni ezilili inzila angayikhumulanga ngoba namanje mangikhuluma nawe ngihlijwa into engathi inzilo ebuya kube singathi yakwembatha wathi uJehova sigeze noma
singageza kanjani kodwa kukhona into eyinzilo okumele siyethule kusingayithuli kuwe wedwa kodwa siyoyithula ngisho nakwabanye wathi uMongcwele ngithithwa ukuthi kukhona umuntu wayenesithembu ekhaya kini uyangizwa ngithini ngizwa kuvuka isithembu sivuka kuwa ngazi ubani wayenesithembu ekhaya kini wazi wathola amawele khuluma nami ngizwe ngiyacabanga ukuthi umkhulu wayenesithembu ngoba ubaba impela amawele akho-ke ngihlushwa amawele mawuthwe nobaba amawele ngihlushwa amawele ngiphinde ngihlushwe isithembu wathi uJehova angikukhulekele Khehle wena ukuze usizakale kuyofanele uqala uye ekhaya mawufika ekhaya kube sengathi emva komuzi ungitholela isihlabathi sakhona ubuye naso kimi ebese ngathi ngiyakusiza ngoba ikhona into ethinta amawele iphinde ithinta isithembu iphinde ithinte leli zulu izinto ezintathu ukuthi samuntu ngathi singakulungisela qala lapho bese sikulungisela lo daba lwenzilo ngoba bayakujikela abantu nezitha wena ngendlela eyisimangaliso kodwa lezi izitha zakho zicishe ifane nezika Khehlelezi ezomona ayi yebo mkhulu manje mangibuza mkhulu ekhaya kabo mama noma ekhaya kabo baba khuluma ekhaya kubo kamama wakho bhuti ngoba vele ngumuntu ekhaya khona ekhaya kubo kamama buya nesihlabathi baba sasemuva lese ngishoyo danke Khehle Ngiyabona kanjani unjani sisi ngiyaphila ukuphi nendawo sikhuluma nobani ukhuluma nethengisilela ngazikalala ngisebongisay Zikalala uyaphila masikalala ngiyaphila okokuqala masikalala into engibambayo ngibamba ukuxabana ni umndeni nina ninodwa uyangizwa ngithini manje ngibamba inyembezi ngabamba abantwana abajikayo ngabamba abafowenu ngabamba abantwana phakathi abajikayo ukhona umuntu okufanele ukuthi ngabe manje emndenini siyamfuna ngithi mina lo muntu bekufanele ngabe ukhulelwe njengamanje uyangizwa ngithini ngabona kudlula umuntu edlulele esiswini wathi uNkulunkulu naxakana nento uma kumele lo muntu ayoteta wathi uJehova ikhona into okumele ngiyifune eyisefungo emakube sengathi ithinta into eyoperation noma odokotela bangagijima kulomuntu uthi wasequlekile wathi uJehova ikhona into ebuya kube sengathi ningaswela ngisho nize niswela indawo yokuhlala ngoba ukhona umuntu okwakumelana igebe ngimali noma kube nento engathi ifraud eyenzakala kuloyo mndeni kube sengathi labantwana kodwa kugcina kube sengathi namanje abayiphambili wathi uMongcwele ngeke ngabona kuma izinto kube sengathi umsebenzi awutholakali kubantwana straight yathi inkulumo yasesibini ikhona into ema kube sengathi isichitho kuloyo muzi njengomuntu angathi yazi ungathi mawukhuza nawo abantwana bangathi badonsa balena wathi uMongcwele ngizwe inhliziyo yakhe ebhlungu njengomuntu angathi kunosizo lisenhlizweni awukhulume nami ngizwe umkhulu uqinisile likhona usizo khona futhi ukukhulele kunjengokusho umkhulu kodwa la iyabafowethu ngoba ngazali yangedwa lalela ke uthi umoya ingcwele kukhona into eyoperation yazi mangibamba umuntu opregnant ngibamba isimo sento ngathi mina lo muntu opregnant before atete asithole intambo elizulu ngathi mina elizulu enjani wathi uMongcwele le ntambo bekumele ibe blue masithola sikhulekele kakhulu ngathi siyayidonselana ngoba yazi lo muntu mayiyoteta kungadlula ingane noma kudlule yena ngoba ikhona into ebuya kube sengathi isefungo njengomuntu angathi namanje yazi ngizwe isililo nithola ucingo kuthiwa luphuma esibhedlela kuthiwa akasekho emhlabeni ngathi mina kanjani lo muntu ehambe ephila kukuhle wathi uJehova ngibona into engathi inzilo mama mawuloku ukhuluma nawe uthi uyangena ngabona kuhlengezela inyembezi ngithi mina bekusifane yazi ukhona umntwana abamlandela kabi angazi noma ukhona umntwana othi makaye esikoleni ubani amahle ubani umuntu abathi amahle masikhuluma kanjalo kahle mkhulu umzukulu wami uthi umoya ingcwele asimfune lo mntwana ngibona eduka maye esikolweni ngabona kwathiwa ngikhuleke kakhulu ngifuna umuntu abathi asemahle kakhulu ngambona eduka lo mntwana eyolandwa umunye umuntu esikoleni kodwa kidnapper wathi uNkulunkulu kunomuntu wesilisa olwa izimpi zakhe kodwa mayizilwa lezimpi afaka abantwana phakathi ethi ngifuna ukubalaya laba bantu wathi uNkulunkulu nogogo mani ake ngithole lentambo kakhulu nginikhulekise nonke nginifake lezi intambo esandleni saka left ngithi mina ikhona into efuna kodwa kubamba into engathi ikufa kulowo muzi angazi gogo noma uyangizwa yini uzwa mkhulu ngizwa kahle njengokusho umkhulu ngiyabona ngoba nenhliziyo yami kuvele ukuthi angikhale mangikhuluma ngikusizi gogo ungabisakhala sula lezo nyembezi ngelinye ilanga ufike esontweni gogo ufike ungiphathele leyo ntambo ngiyokukhulekisa ngobe ngikhona ngesonto esontweni uyazwa mama ngabisakhala mama igama lami ngubhana phasi igama lami ngo-dictionary indaba ethi umndeni nongakavume uyozavume nongakavume uyozavume isikhathi sami njengamanje sithi 12 minutes before 5 o'clock andi masa sixake kakhulu uthi kade ngifuna ukuyakhehlelezi kodwa kufinyeleleki
akhona amakhemisi anesibusiso engwabusisa njalo engithi masungene khona noma ukhula kanjani kodwa lelo chibi mawungene kuleyo zamazamisa bese uyaphila ngiye ngisho kanjalo amakhemisi ame akhona number 176 Peter Maris eMaritzburg next to Home Affairs so ithola ikhemisi kaKhehlelezi khona kanti ke ikhona enye ikhona iLove and Commissioner eGoli shiya iPride bese uyakhona impilo uzoyithola khona ekhemisi lawo makhemisi akavelanga noma ikuphi kodwa kwakhuluma izwi kimi amakhehla amakhulu akhuluma kimi athi asenze ikhemisi ongene khona uyosinda nengixolele kakhulu kusuke ngaseyimini ekhuluma kodwa kusuke ekhuluma le ndoda ngithe mawungibona wondlala isundu phansi obeka umnikelo phansi uthi anginikeli kuwe kodwa khona indoda enginikelelayo khona indoda engihloniphayo kuwe nawe okhulumayo uthi mawukhuluma ubuye ukhumbule ukuthi hayi ngoba ukhuluma kodwa kunendoda ozoyicunula kunendoda ozoyicasula futhi mayisicasukule ngikhuluma ngenkanyambi inyoka yasolwandle iyokwenzela ezinye izinto futhi angeke ukholo ngeke ubaxoxele nabantu isimange siyowenzeka kuwe ngeke ukholwe ngeke ubaxoxele abantu kodwa isimange siyowenzeka kuwe sanibonana eSouth Africa ekseni sanibonana kwivuma ngiyanithanda bafowethu ngiyanithanda uNkulunkulu anibusise nonke nilalele le show sisaqhubeka siya phambili sithi 0861010300 ubani ofuna simhlolele ubani ofuna simsize namhlanje Khehla kunjani Ngiyaphila mkhulu njani kodwa Yes baba ngiyaphila Awazi ngajabula mkhulu ngiyaqala ngawukhuluma nawe ngihleze ngikulandela nje mkhulu hayi awungithinte mkhulu hayi Ekuphi ekhaya baba isehaweni yazi ujwayele laba babothi mawufika wena athi hayi uyangisinda lo muntu ngeke ngikwazi kumhlolela lalela naye namhlanje ngizokuhlolela mina inkosi yami angazi baba noma asibuyele emva manje sidonsa ikhalenda angazi mina noma 2017 yebo mkhulu ngomhla ka 24 October ikhona iteki okuthiwa iAll Star elimhlophe owawunalo 2017 ngomhla ka 24 October kune All Star emhlophe owawukade unayo awuqala ungicorrecte lapho ngihambe nawe Jesus my Lord Cathulo mkhulu kahle mkhulu lalela ke uthi umoya ingcwele lezo icathula ngiyifuna kodwa mangiyifuna lapho kuodrop wakho angisayitholi icathulo engikhuluma ngazo uyangizwa ngithini angisayitholi lezi icathulo engikhuluma ngazo awuphinde uhambe nami futhi ayikunjalo alahleka mkhulu lalela ima ungayiprofeti baba ngihamba nawe manje ungayiprofeti mina ngiyokuprofeta uthi uma yangitolike kakhulu uma ngitolika ngifunika inkosi yami inkinga ngihlushwa ukuthi ngisemsakazweni ngabe ngisosontweni yazi ngabe ngibizwa omunye umuntu yazi mangibona ungikhumbuza ukuthi Khehla ngangena emsakazweni futhi kunegama wathi uzongitshela lona ngiyokutshela kodwa siqhubeke uthi uma ngiceleleza icathulo kunesandla somuntu wesifazane esangena 2017 2017 isithema siqhubeka lapho ngabe mina senyabamba ngabamba mina unyaka ka 2019 kunentombazana okwakufanele kube sengathi kusulela ngesisu ithi kunengane yentombazana engeyakho yazi ngezwe mina uphika uthi kanjani angiunderstand mina ukuthi uthini kimi uyangizwa ngithini kunesikhathi la okwakufanele ugululale phansi kube sengathi uhanjela na umqondo wena uyangizwa ngithini wathi uJehova namanje kunento abakweqisa yona phansi kodwa lento bayisebenza ngensila ecathulo ngoba kunentombazane eyayifuna ukufaka into engathi idliso uthi wena uzwe ngayo wathi umoya kwayimanje kunento engathi izilonde ezisazokuphuma emzimbeni noma amaqhuqhuva azokuphuma emzimbeni uyangizwa ngithini ngoba akuhambi kahle ngithithwa ukuthi Khehle namanje kune cellphone man okwakufanele ilahleke intshontsho uyifake echargeni uyangizwa ngithini kune cellphone okwakufanele idonswe echargeni ikhishwe intshontsho engeyakho wathi umoya ngcwele bakuzame kakhulu Khehle njengomuntu angathi namanje bebefuna ukuphithanisa umqondo ngoba kunesikhathi la okwakufanele kube sengathi uyohlala emzini wenyanga noma emzini wesangoma ungathi uyalashwa wathi umoya ngcwele kamanje awuphilile umzimba wakho uyancipha kancane khuluma nami ngizwe hayi mkhulu kunjalo mkhulu kunjani impela mkhulu ngicela baba mawungibona uthi Khehlelezi wathi uyongitshela nje into eyodwa ngezicathulo zami uzwile baba ngiyakuzwa mkhulu ene mawufika baba uzoyenza sho ukuthi uyangitshela ukuthi ngingakukhokhisi ngiyokugenza mahala yebo mkhulu uNkulunkulu akubusise futhi abanye bakhohle ukuthi ngubani ngophelezela abayezulwini awu madoda gama lami
Khehlelezi ngiyanithanda ngothando lika love. Ngiyanithanda ngothando lika love ngiyanithanda. Kodwa ngasiyami 086 10 300 uthi Queen lapha ku Facebook the number doesn't exist. Ngeke Queen. Maybe wena unga exist, inamba ya exist. Nazi ziyangena nje incingo la. Nazi ziyangena la incingo. Zisixakile nathi. Zixake ngisho producer wami ujulukile manje. Jolokile manje naye usebuka imovie manje naye uthi hey wenzani lo muntu sihamba nobani kanti ngeke ningazi nonke mhla ka-22 kuFebruary 2022 laphana kulwesibili isikhathi sami sithi 4 minutes before 5 o'clock kanti ke nakusasa sobe sihlola ungakhohlwa ukuthi mawufuna ukubhukhela iappointment eGoli ungasho uthi 066 0026633 066 0026633 kanti ke mawufuna ukuWhatsAppa ngqo straight uKhehlelezi mawufuna ukuWhatsAppa mina ngqo straight othi wena 071 1307808 071 1307808 071 1307808 uzanifumana apho umhlekazi wami 071 1307808 inamba yase office ithi 087 087 550 087 550 inamba yasemakhemisi noma eThekwini sinayo ikhemisi enkulu yenza imangaliso okutholakala yonke into ongasuyifune laphana eAnton Lembethe ngase Salmon Grove mawufika nje ungena phakathi uzoyithola ikhemisi yodumo Dr. Khehlelezi Traditional Pharmacy ubona ngabantwana bakhona abahloniphekile abantwana abanesibusiso abantwana othi mawukhuluma nabo bakunike irespect abantwana abakulalelayo inkinga yakho bese bethi mkhulu lona udinga wena kanti ke masinyuka njalo siya lapha endaweni yase Verelem uzokhona ngase Department of Labor emnyango nje ungabi sadlula uhluphekile ungadluli ngomnyango ohluphekile ngena ngaphakathi ekhemisi uzoyithola ikhemisi yakho enhle kakhulu kanti ke ePortchepston lapha ngase Deep Spa uzoyithola ikhemisi kaKhehlelezi opposite uDeep Spa ePortchepston ke uzosithola khona kanti ke futhi laphana Maritzburg laphana ngase Home Affairs 176 Peter Maris sikhona futhi lapha esikhona mina nawe asidibane kusasa ngiyanithanda bafowethu ngothando lika love ngiyohlala ngehlile njalo uma khona lapho nyatheleke khona kabhlungu ngiyasho futhi ngithi yobe ngiyaxolisa ngiyayithatha indawo ngithi ube nebusuku ube nemini enhle ngiyithathile indawo bafowethu mina kusasa sihlangane ngesikhathi esifanayo ngo4 kuya ku5 ekseni siyobe sihlola futhi ngiyobe nginaye uDlamini laphana uDlamini unondela mzimba uzobe khona kusasa mina nawe sidibane kusasa ngiyanithanda ngothando lwa love niphile nje uNkulunkulu anibusise nonke kade nilalela ishow yami ngiyanithanda bafowethu.